Umqeqeshi Orlando Pirates Jose Rivera ucabange ngokuhlula kweqembu lakhe iKaizer Chiefs ngo-2-1 kowamanqamu eNedbank Cup. Wavuma ukuthi kuncane bekungenziwa ngabadlali bakhe ukushintsha umphumela. Yizi Pirates bibheke kulo mdlalo inethemba elikhulu lokuthi izobuya nayo le ndebe njengoba isithole izindebe ezinhlanu eminyakeni emithathu. iPirates ayikwazanga ukuphumelela eMoses Mabhida Stadium. uRivera uveza ukuthi ukuhlula kube ibhadi nje lo suku belungeluhle. Uphawula ukuthi iqembu belintula ubukhalo obujwayelekile ngesikhathi sekuzophela umdlalo, ikakhulukazi ngesikhathi iKaizer Chiefs ithatha ikhuphula izinga sekusele imizuzu eyishumi. Uchaze lo mdlalo wamanqamu njengomqhudelwano obunzima obuhambisana nokudlala ngokulingana ezinhlangothini zombili, kanti nokumiswa njalo bekuphazamisa ukuhamba komdlalo. Lo mqeqeshi waseSpain uveza ukuthi yizi iqembu lakhe belinamandla ngesombe sokuqala futhi linamathuba okushaya igoli lesibili. Isiqi sishintshile ngemva kwekhefu. Ukulimala kuka-Evidence Makgopa kuphinde kwaphoqa ukuthi kusheshe kulungiswe, kwaphazamisa uhlelo lwabo lokunqoba ngezigaba zokugcina bangakwazi ukuhlasela kakhulu. Ngemva kokuhlula iChiefs koweligi ngesonto eledlule, iPirates ayizange ithole inhlansi efanayo kulokhu. uRivera uvumile ukuphoxeka kodwa wagcizelela isidingo sokuqhubekela phambili njengoba kusasele imidlalo ebalulekile yeligi. Kuye kokubili lokhu kulahlekelwa kanye nokuphuma kwabo kwangaphambili kuChampions League kube buhlungu ngokufanayo nakubegxile ekuhlanganiseni amaqhinga ukuze babhekane kahle nezinselele ezizayo.